Salute, Mr. Salute. Kunina ngingabukeka njengesilima ngokuyiphuca ukuphila. Ngokuba ningazi ukuthi injabulo yami kudala yalala emathuneni. Ngizophila kanjani uma sengingekho umuntu engiphelele ukumjabulisa? Isizathu sokuphila kwami kudala sashabalala nebhokisi elilele abazali bami bobabili. Impilo engikhanda ngamatshe kunzima nokuphila. Uma ngizwe ezinye iy'ngane ey'biza abazali bazo kumina iy'nhlungu ziyavuka, inyembezi ivele igobhozele emehlweni. Khona khona ngive nginokuhlalela ukubalisa la emhlabeni. Ngisemncane kakhulu ukuhlale ngibalisa nosizi nenhliziyo ephukile. Ngiphefumule ebumnyameni, umphefumulo wami awukutholi ukuphumula. Ngizosala ningigxeka ningikhuluma ngoba ningazi ukuthi kungcono ukufa kunokuphila ney'nhlungu.